Samunana nginibingelele nginamukele le channel eMasweti Media Production okubingelelayo umxolisi Mona Kadlomo uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel ngicela ukuthi ngizele iqiniso lokuthi uqofa subscribe mawuqeda kwale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kuyethu njengoba besikade ke sithembisile ukuthi ke sizolokhu siletha ama-update kulo lonke udaba olithinta lomfana ubonakala ke kwi-video eshaya ke isalukazi sakhe eshaya ugogo wakhe akamzalayo sithe nje sizoyilandela indaba kuze kube kumfana ukuthola amaswidi lawo amfanele kushuthi ke sike sakubikela ngaphambilini ukuthi ke amaphoyisa ambamba ke ngolesithathu ntambama amvalele esitokisini namanje kuyila akasekhona ke kuze kube namhlanje kuveleke nanokuthi ivideo le ekade ke ishuthwe ngoJune kodwa amaphoyisa bekuyima eyibona ke njengamanje athema sayibona ke amaphoyisa kasemlanda ke mfaka esitokisini bese ukuthi iqembu ke le EFF elikuleya ndawo yase Western Cape lihambile ke la ubona ugogo naye olele esibhedlela ngenxa yokugula mhlawumbe ngiphinde ngikhumbuze ukuthi ke amaphoyisa athi mayifika ke esibhedlela ezothatha istatement ugogo wafike ugogo wanqaba ke ukubhala istatement ngicabanga ukuthi mhlawumbe kwakwenziwa ukuthi ke useyinhlungweni akaphilile njengoba ke bekade leli sibhedlela kanti ke futhi ke umndeni nomphakathi nawo wawuthi ke amaphoyisa engambophi umfana bona ke babethi ke bafuna ukuyilungisela yena okumangazayo ukuthi ke bebengamlungisa ingane sonke lesikhathi ngoba phela kuthiwa ivideo ke yayikade ke ithathwe ngoJune noma mhlawumbe ke ivideo bengakazifike emehlweni abo so okusha njengamanje nganza kwethu ukuthi ke umfana uvelile enkantolo namhlanje kanti ke abameli bakhe baphinde baveza ukuthi ke bacela ukuthi aboshwe ejele kwanye aboshwe ke esibhedlela noma eclinic yangaphakathi ejele ngenxa yokuthi ke umfana ubesizama ukuthatha impilo yakhe siyayibuza ke thina njengeMasweti Media Production ukuthi hawo lo muntu kuyima efuna ukuthatha impilo yakhe manje ubengayithatha ingane sonke lesikhathi amaphoyisa ngakambambi mawukuthi uyayisola yini efuna ukuthatha impilo yakhe manje ngoba nakho umphakathi usulwazi udaba lakhe ngoba nakho abantu sebefuna ukuthi ke baxoxe naye kancane inkantolo ke ibisethe isinqumo sokuthi ke mawukuthi umfana ufuna ke ukufaka isicelo sebail komele ukuthi abuye ngolesihlanu olizayo okuyobeke kuyizi12 zika July ku2024 ngokumbuza nje ukuthi ke emacaleni afana nalawa mawufaka isicelo sebail kuyenzeka nje ukuthi uzolalelwa mhlambe kuthiwe ngakusasa kanti bayazi ukuthi ke bazolobe ehlehlisile nje gcine kuphele mhlambe inyanga ezintathu sahleli nje ngaphakathi esitokisini kungakazeki noma mhlambe uzogwetshwa noma uzoyithola ke leyo bail kanti ke umbuso wona qobolwayo uthe uzosiphikisa isicelo sakhe ke sebail bathi nje umuntu ofana naye akumele athole ibail ngenxa ke yokubona umuntu indlela ugogali imali ngayo bathi mabe-examine bathola ukuthi cha ulimele impela uvuvukele umzimba wakhe ngenxa yempama ke ayikade emshaya ngazo umfana emkhahlela nganza kwethu sizolokhu ke sihleli phekwalo lolu daba sililandelela sibone ukuthi ke lizophetha kanjani engizocela kuwena njengamanje ukuthi ngizele iqiniso lokuthi ucofa subscribe ya like bese uyakhomenta sidibane ku video elandelayo ngiyabonga Undibulalela ntoni luvo? Undibulalela ntoni luvo? Undibulalela ntoni endlini yam? Ndibethu ndibulale njengoba uthunywa ukwazi ondibulala. Ndibethu ndibulale njengoba uthunywa ukwazi ondibulala endlini yam. Ndibethe undibulale. Uthunywe kuzo ndibulala endlini yam. Uthunywe kuzo ndibulala endlini yam.